Ngizothanda ukubingelela igama ngokuzamaswazi Sindisiwe Nkosi. Usuku lanamhlanje lumayelana nomshado wami, umshado omhlophe kanye nomshado wesintu. Ngendlela engijabule ngayo angikwazi ngisho ukuchaza ukuthi ngizizwa kanjani. Kukade ngilindile losuku kodwa ngiyabonga ukuthi ekugcineni uNkulunkulu ungenzelile umusa. Libonisa ukwethemba uNkulunkulu ngezikhathi zonke ukuthi ekugcineni uyalalela aphendule ngoba kade ngiwukhulekela lo mshado. Ngabona kuwumuntu engingakhona ukuphilisana naye, nomuntu engingamethemba, engaphila impilo yami yonke naye. Yikona kwangenza ukuthi ngivume, ngingabi nokungabaza. Ngithanda ukuthi kumyeni wami namhlanje uMazibuko, ngiyabonga ukuthi ungikhethe kwabaningi, wangenza umuntu ebantwini. Ngithi uNkulunkulu la athathe khona amandisele, sengathi nothando lwethu lungakhula ludlondlobale, sithandane size sehlukaniswe ukufa. Kukhona la bengathi kuba nzimanyana khona, kodwa-ke bekuthi before ilanga lishona kube sekune solution, kube sekune way forward. Kulo suku lanamhlanje ngifisa ukuthi nje konke kuhambe kahle, konke kube kuhle ngoba umshado uyisibusiso esivela kuNkulunkulu. Angishayeli khwela ngifike ngikhopoze lenzi izingwinile webaba nomama kukhulu okuzayo ngiyathemba nivivile wemama nobaba kukhulu okuzayo ngiqabule washukela wami ngichaza masethi Sunday ngiqabule oh sweet my love whoa yeah how big ngithanda kanjani Sola no swallow ishinga lensizwa ngingabala Bye.
Ubizu yangilandela. What do you want from me? Uyangichamana. Just stop, it's not working. Angifuni wena. Ngifuna lomngani wakho suka wena. Let me tell you my name. Ngifuna love, nobody else. Ngifuna love, angifuna munye. Ngifuna love,
just lose my mind. Ngiyamthanda usenhlizweni yami. Ungumo lwakhe lungishaya ngaphakathi. Ngiyamthanda usenhlizweni yami. There's only you in my life, the only thing that's right. Ooh. My first love, Yeah. your every breath that I take, your every step I make. And I want to share all my love with you. Hey, no one else will do. You know And it. Your eyes, they tell me how much you care. Oh, yes, you will always be my endless two hearts that beat as one. Our lives have just begun, and forever Forever, I'll hold you close in my arms. I can't resist your charms. No, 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 no. And love, I'll be a fool for you. I'm sure you know I don't mind. no, you know I don't mind. Baby, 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 baby. you mean the world to me. I know I found in you my endless I'll be that fool for you, baby. So sure that you know I don't mind. Amagents no amageza ngiyawabona uma kuukuthi khona nje elingakathathi mhlambe ke namhlanje lizobona lithathe. Ngicela ngokungabambezeli bazalwane ngenxa ukuthi nelanga liyashisa, ngingathanda ukuthi abantu beze befeinte befetiswa ilanga kuze kubaleke nama makeup kanti usuku silude. Lonto ngelelayo ke uBishop uZungu la eMatadeni bazalwane. Sizowenza nje lo msebenzi namhlanje. Ngizocela nje ukuthi sobamba ivesi libe linye lika Nkosi Sihlangene. Ngiyacabanga ukuthi sonke nje sizocula. Ngicela sesukumeni bazalwane.
kusihla ngene sisendlini yakho iza nawe sesingene ebusweni ngebakho. Baba wethu engcwele nongiyise wenkosi yethu Jesu, Baba wena wawukhona namanje usekhona usazoba khona. Walazi lolu suku singakalazi bengakabi bikho ukuthi namhlanje bayobe befunga phambi kwalomphakathi naphambi kwakho ukuthi impela bayindoda nomfazi. Baba wethu engcwele ngiyakhuleka ukuthi babusise namhlanje kuthi iziqalekiso zabazali babo nezokhokho babo zingehleli phezulu kwabo. Uma kukhona bahlukane emndenini yabo kulaba makungenzeki. Baba wethu engcwele busisa ke lenkonzo ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ngizocela ukuthi nihlale phansi bazalwane. Ngicela nje ukuthi ngibe nezwi lenkosi kafishane. Ngahlala phansi. Angithandi nime kuze bekuhlunga maqakala. Awu kusekude eBigville. Awu ufika ukhathele. Ake sibasheleni izandla abazalwane babahle. Amen. Ngicela nje ukubonga kumfowethu Muna. Ngithethe uma ngifika ngambheka ukuthi uphilile yini, ngibona uphilile. Ugezekile. Ngoba ngike ngokusabe bazalwane ukufungisa umkhwenyane ethinte mawala. Ngiyakusaba lokho ngoba kusasa uzophika ethi ngangiphuzile. Manje uma ngimbone nange seqinisa kakhulu nje. Manje nje ngiyabonga kakhulu bazalwane, sizothola nje izwi kaNkulunkulu. Le nkonzo yomshado akusinkonzo yaqala upresident othile noma yaqalwa ubishop noma upapa noma ubani, kodwa yaqalwa uNkulunkulu. uNkulunkulu wabona ukuthi akukuhle ukuthi umuntu ahlale yedwa, uza kumenzela umsizo onjengaye. Leli gama elithi umuntu ngengizwe bethi wathi uAdam abokuhle, kanti igama lomuntu oqala akekho laziyo ukuthi ubani. Ngiyengizwe nabafundisi bethu uAdam, abanye sebeze bakhulile bathi uAdam, kanti cha akekho laziyo igama lalomuntu oqala. Ngoba igama elithi Adam lisho ukuthi umuntu. Ingakho iBhayibheli lokhu liqalile lithi umuntu bese kujika lithi Adam. NgesiHebheru kuthiwa Adam. Umuntu. Amen. Ngathi yanxaka le ndaba isikhathi eside kangaka senisonde kangaka. Bese nizotshelwa iSayoni ukuthi kanti beni wrong. Sizonitshela ke leSayoni namhlanje. uNkulunkulu wathi ke akukuhle ukuthi umuntu ahlale yedwa, uza kumenzela umsizi onjengaye. Lithi iBhayibheli waseke emlalisa wambumba wakhipha ke ubhambo. Siyazi leyo ndaba leyo. Umuntu wasethi ke umuntu lona uma embheka njengoba ubaba ebeletha undodakazi, manje undodakazi ebemele isimo sikaNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu wathi uma esembumbile, lithi iBhayibheli wasemhambisa kumuntu. Umuntu uma evula amehlo usebona umuntu, usethi lona uyakubizwa ngokuthi indodakazi ngoba uthabathwe endodeni. Igama elithi indoda aliqhamuki noNkulunkulu, liqhamuka nomuntu, ukuthi kuthiwa indodakazi ngoba uthabathwe endodeni. Lento esho ukuthi uba yindoda uma usuthole ubambo lwakho. Uma ungakalitholi ubambo lwakho umuntu wesilisa.
umuntu wesilisa uma akabi nalo nje ubambo lwakho umuntu wesilisa ichazeka kahle le ndaba uma kuthiwa ngithi ke umuntu wesilisa nomuntu wesifazane umuntu wesilisa kuthiwa i-male owesifazane i-female nesilwane kuthiwa animal niyawuza umsindo ogcina female male animal kusho ukuthi impilo yabo ithi mayifanane impilo yabo yingakho umuntu wesilisa ukuze kuthiwa udlwengu lugogo noma udlwengu lingane encane ngoba umuntu wesilisa indoda ayikwazi ukwenza lokho angithi yabona angeke ngichaze umuntu wesifazane ukuthi ke yena ubonakala ngani uhlangana kuphi nesilwane animal ngoba ngizongithuka amen kodwa khona okufanayo kodwa ngisho ukuthi ifemale ibonakala ngokuthi noma ingagqoka kodwa ngenhlanhla lana ngibona nonke ngigqoke kahle ifemale ayinandaba nesingezansi ayingafaka isigqephe nje ayinankinga kodwa umama oseganela ngeke akwenze lokho ngoba akasesiyifemale amen asitholeni izwi kaNkulunkulu encwadini yabaseKolose 3 uverse 15 angibi nalo bamazibuko ivesi lomshado ushadisa noma ngaliphi ivesi lithi ke namhlanje ukuthula kukaKristu makubuse ezinhliziyweni zenu enabizelwa futhi kukho emzimbeni munye futhi yibani ngababongayo izwi kaKristu alihlale phakathi kwenu livame nifundisane ngokuhlakanipha konke niyalane ngamahubo nangezihlabelelo nangamaculo komoya nimhubele uNkulunkulu ezinhliziyweni zenu ngokubonga konke nikwenzayo noma kungezwi noma kungomsebenzi kwenzeni konke igameni leNkosi uJesu nimbonge uNkulunkulu uyise ngaye yizwi likaNkulunkulu ke leli bazalwane engithanda ukuthi namhlanje ngithi qaphu nje ngalo kafishana njengoba ngikhuluma ngokuthi umuntu uba indoda uma esethola umsizi ngike ngibone nala kwi program kubhaliwe kuthiwa welcome to Babaland welcome to Motherland ngibona ukuthi khona ngathi khona ukushayisana okukhona ngoba baningi obaba bakhona abangakalitholi ubambo lawo sebewulikhanwe nini labo bantu labo baningi obaba bakhona la abangaganiwe angithi bakithi kodwa bakalitholi ubambo sibawulikhanwe nini kwibaba lena no mama baningi sebengenile baba nengane sibawulikhanwe nini ngoba njengoba uma umuntu eganwa uba yindoda angikhulumeke igama elishwe iBhayibheli wesifazane kuthiwa uba umfazi omama balithanda leli igama ongenkathi umama ezala indodana kuyotshela ubaba kwathiwa uzele indodana leli gama elithi indodana igama elingumbuzo ukuthi indoda na ekhula kufikela kuthiwa insizwa ibhungu insizwa umuntu wesilisa bese ba indoda bese kathi ke ezoba ubaba ngeshwa ke sibe obaba singakaganwa namba mfowethu ngaba njalo ngangena kulelo sho njalo angifuni ukuzenza ngcono ngane ngaba ubaba ngingakaganwa amen uma ke esethola ke umsizi wakhe usuke sephendula lela gama elithi indoda na ukuthi impela ngiyindoda bese thi ke lo muntu owathi uyakubiza kuthiwa indodakazi ukuthi abathu indodeni ibambeke lena sidisiwe uthi ngokuba lo owesifazane lendodakazi iyakushiyisa nonina inamathele kumkayo leli vesi lixabanise umndeni kakhulu ngoba bathi begana amadodakazi ethu ebesetshela amadodana ethu ukuthi lithi iBhayibheli usho ihlo nonyoka kunamathele kumkakho kanti akushiyo ukuthi lahla abazali bakho
kodwa kushiwo ukuthi ngenkathi ungakaganwa uma uphethwe ikhanda ureporta kuma wakho ukuthi uphethwe ikhanda. Kodwa uma usuganiwe ngiyabekisa uma usuganiwe usutshela umsizi wakho ukuthi hayi ngiphethwe ikhanda. Sengaba yishwa ukuthi umkakho ezwe ngoma wakho ukuthi uphethwe ikhanda ekhona. Kusho ukuthi ke umshiyile uma wakho. Ngoba uNkulunkulu esimkhonzayo akasimpatha abazalwane ukuthi engafika athi hlonipha uyihlono nyoka ukuze insuku zakho zande ezweni. Emva lokho bese ethi lahla abazali bakho. Akasimpatha uNkulunkulu. Kufana nomuntu ongahloniphi bese ethena ukholwe kakhulu khonza uNkulunkulu. Akawuzi uNkulunkulu omthandazo uma ungahloniphi abazali bakho. Akawuzi. Uma ke uma sebethi ke shiya ke uyihlono nyoka unamathele ngakho songashiyo babo umazibuko wise men ukuthi lahla abazali bakho. Bayohlala abazali bakho bekhona bengasekho. Kunezinto abazali abayishiyayo abasitshela zona esikhula ngazo. Ake ngiqale ngawe ke Sindisiwe ndodakazi ngoba wena ngikhonza nawe ebandleni noma useGauteng kodwa ke ngithi ukugandaya kancane usaya kulomshado. Lithi iBhayibheli bafazi thobelana amadodeni. Uma lithi thobelana amadodeni alisho ukuthi ube isinamba. Kodwa kunevesi eliGenesis uNkulunkulu eqalekiso wesifazana athi uyakhulelwa uzubunzima. Sihlezi kulelo vesi lelo uma wehla nalo lithi leli vesi ukunxanela kwakho kusendodeni yakho. Elesizulu likubeka kanjalo kodwa kamanye amahumusha washo ukuthi ukunxanela kwakho kusendodeni yakho. Lithi uyofisa ukubusa indoda yakho kodwa indoda yakho iyoba namandla okubusa. Okusho ukuthi indoda yakho noma ngabe kuthiwa iphuza utshwala kodwa iyohlala ikubusa njalo. Bese zothi uPaul ke bafazi thobelana amadodeni kusho into eyodwa ukuthi kuze kulunge lesiqalekiso seconflict emndaneni. uNkulunkulu akasebenzi Sindisiwe ngo 50-50 ndodakazi. uNkulunkulu uyibeke indoda yaba inhloko ngesho elikhulu amadoda asukile kwiposition yawo bawathatha omama iposition yamadoda. Yindoda okumele itshela umkayo ngoNkulunkulu kodwa indoda ithumela umkayo esontweni. Kwala noma usufikile umfundisi uthi uzobabona kuleli khaya indoda ivela ibaleke. Ibaleke ihambe yohlala nabangani bayo besifika ukuthi hey lezi nje ngabafundisi izinjakazi waqedile amakhosikazi ethu kodwa ushubalekile wangishiya nomkakhe endlini. Uthi ucabanga kanjani yena? Ashiye nemali yakhe. Afikele yathi lezi nje ngabafundisi. Kanti yona indoda kumele umtshele umkayo nezingane zayo ngoNkulunkulu yezwa muni. Umtshela mahala. Ukuthoba uma lithi thobani abantu besifazane nikhona la. Alisho ukuhlukana nezinto ezimbi iBhayibheli malisho ukuthoba. Ufika athi uNkulunkulu uma ngivala izulu ngithumela isikhonyane bonke babizwa ngegama lami bakhuleke bazithobe bafuna ubuso bami. Angeke uthi udla isono ngoba uzothile bese uNkulunkulu ezowuza umthandazo wakho. Kodwa usho ukuthi hlukana nesono nento exabanisa noNkulunkulu. Sezwana abazalwane. Manje uma kuthiwa ke thobani yazi ukuthi inkinga yeni kuphi ke Sindisiwe. Yabona indoda nje ethi computer nomkayo ngokukhuluma. Ngivele ngibona ukuthi hayi siwanga sendoda. Ngeke ufike ndawo bakithi amadoda akhona ngiyawatshela. Ngeke ufike ndawo umuntu uzokhompyutha nomkakho ngokukhuluma. Bakhuluma ekseni kuze kuyoshona ilanga. Uvula ifridge ucabanga yokha amanzi uphuze, ucabanga ngestore lokho ekhulumile nje. Angithi yabona badaliwe ukuthi bengakhuluma ngeke uze ukhompyuthe nawe yezwa uSman mfethu. Khohlwa yabona uma ungathi umkama akazoshumayela ngeke ashumayele njengami. Angithi kodwa ekhaya uma eqala ezohlala ngithi torchlight engabe uzothini ke namanje. Angithi yabona ngoba thina amadoda sidalelwa ngokukhuluma sidalelwe nje ukuyithulela. Yingakho ke iBhayibheli Sindisiwe lithi kungcono ukuhlala phezulu kwendlu kunokuhlala nowesifazane othethayo. Angithi yezwa dadewethu ngoba indoda ayifuni ukuthethiswa bakithi. Amanye amadoda agcina sehlala ethaveni engabuye ekhaya nje hayi ukuthi yini ixakekile ukuthi uzothi ngiyafika ngiyathethiswa.
yabona asikufuni nje asikufuni singamakhosi enu amen lithi ke iBhayibheli izwi likaKristu lihlale phakathi kwenu livame lithi ukuthula kwenkosi kumele ukuthi kube kini ngifisa ukuthi ke nibe nokuthula enhlizweni zenu mona ukuthula akuhambi kodwa ukuthula kuhambisana nothando kuhambisana nokuthobeka kuhambisana nokuzithiba umama nobaba othobekile wenza ukuthi nekhaya labo libe nesithunzi nje angithi yabona bese lithi ke izwi kaKristu alihlale phakathi kwenu livame nifundisane uma zibuko engakhonzi sithembe wena sithi uthi ngelilango yomlethe enkonzweni sithembe wena ngokuthi wena izenzo zakho zizinhle phambi kwakhe ungathi ubuye esontweni usubuye usuthethisa indoda ivele ibona nasi sihoge endlini angithi yabona sithembe wena lithi ke nifundisane uma lithi izwi likaKristu ahlale phakathi kwenu izwi likaKristu liyakushintshisa indlela okade uhamba ngayo lashintshisa uSawuli eyobulala amakhono izwi likaKristu liyasifundisa ukuthi siphile kanjani izwi likaKristu lihlanzekile lisikhipha amagqubu lisikhipha inhlebo lisikhiphe ububefe uma ngikhuluma ngobubefe kwazi ukuthi abantu besifazana abazibefe bese amadoda ethi wona ngamasoka kanti isoka umuntu onentombi eyodwa isoka likaThoko leli isoka likaGugu leli isoka likaSindisiwe leli kodwa zambili intombi zantathu kuthiwa isoka lamanyala ngoba usuwenza into enyanyisayo kusho ukuthi ububefe bonke lokho abanjikela amadoda ingane kodwa izwi lenkosi liyasifundisa konke lokho sezwana bazalwane bese lithi ke nifundisane uma lithi nifundisane angaze ngaba uthishela esikolweni kodwa ngake ngafunda esikolweni uma lithi nifundisane kumele ofundisayo amthande lona amfundisayo nalo ofundiswayo athande lo afundisayo ukuze lento ofundiswa yona uzoyazi ukuyemukela ukhona nanokuphasa ngiyakhumbula nje ukuthi imaths uma ngiyifundiswa umuntu wesifazane ngangayizwa yabona ikuyagcina ngihla ngiyithanda uma ngiyifundiswa umuntu oyindoda angithi yabona ngoba kwakufika ukuthi ngingamthandi lo wesifazane kumele ukuthi ke nithandane ngesizulu sithi uthando ezinye izilimo ziyahlukanisa khona uthando okuthiwa erotic love uthando lesithi eros uthando le romantic uthando nje othi lapha emshadweni ubona intombi ongayithanda uvele uyishele iqomo khona same njalo kuphinde futhi kiwe grounding khona namhlanje ntambama lolo thando lo khona uthando kuthiwa eludic love ilast ukuthi ushanga streamline sabantu besifazane wazimene sindisiwe uhlangane nabangani bakho abangcolile abazokutshela ukuthi hayi kumele ushaye ngeroll on ilast futhi ke nina ngapha eNewcastle ngathi nisasela uma nisathi iroll on ezangapha eDumbi intombi zithi ishows thiwa sadlala ishows sadlala angithi yabona ezangapha eDumbi njoba zithi ishows nje kusho ukuthi udlalela entweni ongafa kuyo ngoba isishozini izulu lafika yofela khona sezwana bazalwane kube khona uthando kuthiwa i-selfish love nolu unselfish uthando osicabangela lona wena wedwa uma unemoto ucabanga njalo nje izipanela zezimoto akwenzeki nje ufike nento yasekhaya uyindoda yabona akwenzeki nje ukuthi ufike naye uthenga ama plate uzo surprise umngakho nje selfish
ufika njalo wena usuthenge oCrooked and Jones awukazi ukuthi mama khona ukubonele sona ngazi noma sikade ke siye selfish kube khona lo unselfish la ukuthi kumele ucabangele umunye umuntu uqala kube nothando kuthiwa iagape love uthando olungenasiqalo uthando olungenasiphetho lapho wise man ozomthanda usindisiwe ngoba njengoba manje ezohlala ngokukhululeka kwamazibuko usazowudedela umzimba awudedele umthande mfethu noma esengaka ngoba wawungathandanga ifika kuye wawuthande yena umthande esindisiwe wezimene noma bethi usebanje ushukela wanqanyula umlenze umqhubeke wheelchair uye naye enkonzweni uthandi agape love uthando olungenasiqalo uthando olungenasiphetho uthando olufanele Nkosi yethu Jesu asithanda lapho sesingafanele ukuthi thina ngasithanda bekudinga ukuthi ke nathi sibe nalelo thando sithandane kanjalo umthando emuna angithi yabona uma bekhuphala kuningi okushintshayo kubo ingakho uthola nasemajimini igcwele abantu besifazane nje bazama ukulungisa imizimba yabo angithi yabona umthande noma sekunjalo yezwa wazime wakhumbule lamagama mfowethu kulomnyaka lo ngithi 35 years emshadweni ungangibona ngathi ngimncane abaningi la ngishade bengakazali inkinga yami wazime ngiyajima mele ujime uzohlala ufit yezwa mfethu ngisho enkulu into engixakayo la ezweni lakithi njoba ngithi amadoda suke kuyiposition uma ufike emajimini uthola kugcwele abantu besifazane amadoda wekho ngendlela bayithatha ngakhona iposition yethu ikhona ithaveni lapha emadadini hayi ukuthi ngiyophuza ngiyobusa inyama kwi-Christmas party yabona athola kugcwele abantu besifazane abaningi sebebaningi ngisho kumathaveni okudlula amadoda yabona ngiyibuza into eyodwa ukuthi uma uyinsizwa yakweni intombazane wazi ukushaya ama push up awu20 wena uhlula ukushaya ama push up awu5 yothi lo umuzo njani lo uzopusha nje ukuthi yowela le wahela asibuyeleni madoda asibuyeleni izinto ke ezibanga ukwehlukana lithi iBhayibheli lifundisana ngamaho bekumele ke ngithi nje ake ngiculele nobabili ngizwe ukuthi kube kuculekeni uma kuthandazwa ekhaya yabona noma ihubo la kwaMazibuphi ngoba sikho isibongo esingenahubo angithi yabona angeke ngibalele izinto ezibanga idivorce zonke bazalwane ngenxa yelanga kodwa okubanga idivorce okoqala sengenzela nalabantwana abancane abasazoganwa begane awuganwa noma ugane ngoba wenzela omunye umuntu awenzela abantu umugano wenzela abantu idivorce izoba khona okwesibili okubanga idivorce ukuganana ningatshelananga konke niyezwa bazalwane uma ugana mhlawumbe wakwahlangana nomunye umuntu wachithekelwa isisu kumele umtshele leyo muntu ukuthi hayi ngake ngachithekela ngoba uzothi uma ufike emzini ungamtshelanga sivaleke isibeletho sakho emva kwalokho sifike thina yabona makwe kwafika thina sathi alibonywa alivuma igama lakho sadress isikhalanga bese sithi uthi umoya kukhona ingane edoshi kaMentshisi ngizwe ikhala emanzini bese uthi wena hayi impela ngake ngachithekela bese ethi umyeni wakhe awukaze wangitshela zingaki izinto ngifihlela zona umshado wakho usuphelile okunye ukubanga idivorce ngizama ukuyiqoqa njalo ngoba ngiyakubona ngiyaphithizela ungangijaha kuze kuvele inkundla le
okunye okubanga i-divorce abaprofeti bamanga. Yezwa manje. Ngiyithanda kahle le yabaprofeti bamanga uma ikhulunywa yimi njengeSayoni. Ngoba abantu abazi ukuthi uma kukhulunywa umprofeti wamanga kusokushiwo ini. Umprofeti wamanga oqala uqobo lakho uzitshela ukuthi usitshela into othi yiyo kanti awusiyona. Uprofeta amanga ngempilo yakho. Yabona? Umprofeti wesibili wamanga abangani bakhe abangakutshela iqiniso. Abazothi wazi mina ungacontrolwa umfazi. Mele ufike nje nango 12 ebusuku. Ubani uvala amasango ekhaya? Ubani nje ubona into eminyango uvaliwe. Angithi yabona? Umprofeti wamanga ozokutshela ukuthi ungashaya ngeroll on sindisi. Abaprofeti bamanga. Umprofeti wamanga abazali abangayitsheli ingane zabo iqiniso. Uthi uma nixabana lapho ubuye futhi uma nixabana nje ungayosho kini. Nithi uma nixabana nabo bekutshela ukuthi hayi hlala la ekhaya vele wawungalambi. No. Baprofeti amanga ngempilo yakho. Kwamazibuko ungene yongena ngebhokisi. Lento esho ukuthi uncatshiwe kwaNkosi. Yazi ngifuna ukuqeda manje. Kodwa ngithintwa lento ake ngiyikhuluma ukuthi ngoba ushadiswa yimi sindisi. Uma nibanjwa ukwehlukana anaka ngibiza naze nahlukana. Uma ufica ukufa ulapha. AbakwaNkosi abakwazi ukungcwaba bengabikile kwamazibuko. Ngoba wena umfazi wamazibuko. Sezwana sisi. Abakwazi sekumele ukuthi obhuti bakho nomkhulu bakho beze nenkomo uthi wena wahamba emzini bezohlawula la. Nabakwamazibuko behlawula ukuthi umazibuko wakushaya wahamba. Ngayibona indaba ye-divorce ukuthi iqhatha kangakanani bazalwane. Ngenzela ukuthi nawe usacabanga ngo-divorce manje ngabe utshela isithando sakho ukuthi angisa-divorce. Lento umsebenzi. Angisho ukuthi mina uthathe imbazo uyogawa isagile ehlathini. Uyezwa futhi. Sagile. Amen. Angifavor Sundowns ngoba ngimdala. Ngifavor Bhakabhaka. Team endala. Umuntu ongangami nje ofavor Sundowns vele umuntu hayi ibhola uqala esemdala. Kodwa khona ibhola lake la igoli lake la korwa iSundowns. Lathi lisuka nje center wasimene. Ugoalkeeper esagijima emapaleni kwavele kwalishaya lokulamehlo la uthi khala kathi. Akekho wajabula. Wonke umuntu wathi hawu sekuyigoli. Uyabona? Lento esho ukuthi egrounding kumele wasimene ukugijima. Gijime wasimene. Gijime wasimene. Egrounding. Dlala ishibo. Ta. Gijime grounding. Lithi uma lingena igoli. Kalihlwe. Yinto ehlekisayo uma kuse grounding. Ayikho into ehlekisayo grounding. Uyithembona? Ngisho njalo ke mfethu umona. Yezwa mfethu. Ngimfisela ukuthi uNkulunkulu engathi ingahamba nani. Ezinye izinto ke madoda nakhona ezibanga i-divorce zisensitive. Ngoba abantu abaningi vele sebekhule kuleso simo. Izingane zethu ezingekho emshadweni. Nami nginayo. Mele ngikhulume nami ngisho njalo. Izingane ezingekho emshadweni zigcina zohlukanisa umshado. Ngoba abefamily yakho mazibuko. Kukhona abangeke bememukele usindisiwe. Abasathanda izintombi zakho lezo wahlukana nazo. Abazofaka izingane umoya ukuthi zingamthandi. Ngiyabona. Athi umuntu eganile enengane lapha. Kodwa usaxhumana nalo uyababu wengane. Inonsense enjani nje le? Ngoba isintu sithi amazi akakhona aphindeme.
babengadlali omkhulu. Ingane zethu ziyayibanga idivorce emshadweni. Kodwa kumele nibe nendlela enizikhulisa ngayo. Ngiyanizwela kakhulu ngoba nishiswa ilanga. Ngicela ukuthi besukume ngikwazi ukubafungisa. Emva kwalokho siyavala sesiyodedela uMC. Ngoba kufuneka noMC abangasigcina isikhathi wemfokazungu ngoba ngizwethwa wena uMC la. Abafunakali sengubishop uMC. Bazothi babuzungu ngiyabonga matsothe sengiyoma nami lapha phezulu ngicashela ilanga. Ngiyabonga. Shaya. Kodwa umfanekiso wakhe wayesethi akukuhle kuba umuntu ahlala yedwa ngizakumenzela umsizi onjengaye. Wenze njalo wamisa kuye umfazi amenzileyo. Umuntu esebonile umfazi wathi impela uyithambo lamathambo ami nenyama yenyama yami. Ngalokho indoda yakushimisa nonina inamathele kumkayo babe inyamani. Ngiyaniyala ngiyancenga nobabili ukuba nifake uNkulunkulu kulomshado wenu ukuze ngomusa wakhe awenze lo mshado ube isibusisi esikhulu kimina. Anihole kuthandaneni kwenu ukuze nimazise uKristu nensindiso yakhe enkulu. Ngiyaniyala nobabili njengalokhu niyakubuzwa ngosuku oluzayo olwesabekayo lokwahlulela. Mhla izimfihlo zonke ziyakudalula. Ngithi nxa nazi utho olunganivimbela ukuba ningashadiswa ngokomthetho luvumeni manje. Yazini ngempela ukuthi uma ukuhlanganiswa kwenu kungayi ngezwi kaNkulunkulu anihlanganiswanga nguye uNkulunkulu. Ukuganana kwenu kuphambene nomthetho kaNkulunkulu. Ngicela oyedwa nje lapha empelesini ozobabambela imic. Amen. Ngabe wazimele kukhona okungakuvimbela ukuthi ungashadiswa nosindisiwe Nkosi ngokumthetho namuhla? Cha akukho. Sindisiwe ngabe khona ngakuvimbela? Amen. Ungalokhu usindisiwe njengoba simela ubuka umfundisi noma ubuka lempelisi. Buka indoda yakho ngqo. Alokhu buka thina la. Ngicela ukulandele ngalamagama mfowethu wazimela. Uthando lwami luyabekezela. Uthando lwami luyabekezela. Uthando lwami luyabekezela. Lomnene anginamhawu. Angizikhukhumezi. Futhi angizibhekeli mina ngedwa. Angeke ngiziphathe ngokungafanele. Hayi ngathi akakuzwa phila la. Ngathi angeke ngiziphathe ngokungafanele. Angizifuneli okwami. Angeke ngikubambele amagqubu. Sithandwa sa. Angeke ngizwe ngabantu. Ngawe sithandwa sami. Ngiyakuthanda sithandwa sami. Ngakho ngizothembeka kuwe. Ngithembeke kuwe. Noma ngabe kuthiwani. Ngohlala ngikholwa nguwe. Ngohlala ngilindele okuhle. Nokuseqophelweni eliphezulu. Sithandwa sa.
umoya mfethu ungasheshi uqede yabona sengisho ukucula mina amen uthando lwami alusoze lwaphela uthando lwami alusoze lwaphela ngokuvikela njalo ngokuvikela njalo cela simshalele izandla ngicela ukuza kuwe sindisiwe uthando lwami lomnene anginamhawu angizikhukhumezi futhi angizibhekeli mina ngedwa angeke ngiziphathe ngokungafanele akakuzwanga myeni wami awu angizifuneli okwami angeke ngikubambele amaqhubu sithandwa myeni wami angeke ngizwe ngabantu ngawe sithandwa sami ngiyakuthanda sithandwa sami ngakho ngizothembeka kuwe noma ngabe kuthiwani ngizohlala ngikholwa nguwe ngohlala ngilindele okuhle nokuseqophelweni eliphezulu sithandwa sami myeni wami ngizohlala ngikholwa nguwe bangamakhakho siyabonga bazalwane nazi indandathu namhlanje eziyisimboli yothando simboli yokubekezela iringi angeke uyibone ukuthi ixhunywe kuphi njengoba ungeke uyibone ukuthi ixhunywe kuphi kusho ukuthi nothando lwenu mele lingabonakali lapho exhlega khona uthando lwenu iringi ifakwa kulomuno esiwaziyo sonke kuthiwa kunomthambo osuka lapho uyoshaya enhlizweni kodwa ngathi uma ngizibhekela kwanento engayifunda engingenzisa abantu okutshengisa ukuthi iringi ibaluleke kangakanani ukuthi ingene kulomuno lo ngicela ubhuti nje noma ubaba walamazibuko aphamise isandla nje noma ngabe kuthiwa ukuthi nje sondela sikubone mfethu sondela ngapha etshani sondela nangu baba yabona njengoba eza ubaba lomkomelo engizowusho la uma uwinile ubaba Mazibuko uyena ozokhokha le mali ubaba Mazibuko uyena ozokhokha le mali engango 2000 rand
uma uwinile sicela umele nje lapha abakuze bezovela kahle la uma uwinile ngithe angikhethe wakamazibuko ukuze naye ozimene abonakala ukuthi cha uhlulekile ubaba uthi ngimlekele uma ukuthi uwinile ngicela ukuthi wonke umuntu okhona la awubambele mina manje ngifake emhomelweni nonke ngizonifaka emhomelweni ngicela sonke simise izandla zethu kanje ithupha ivela abazali benu lo okhomba umele ama siblings osisi obhuti lo mode umele wena lo umele indandathu lo umele abantwana bakho angithi asambenike asigobiseni zonke izandla lemino ephakathi awenzi ukona bhuti wami ungazama ungirodwa ithupha njengoba sengichazile angithi uyabona ithupha ziyahlukana okusho ukuthi ukuhlukana nabazali siyabona la kuyahlukana usho ukuthi ukuhlukana nosisi nobhuti ngoba abafunakali njalo sinisiwe osisi bakhe abazovakasha njalo kwamazibuko ngoba nizothi uma nixabene ajike sekhomba khona la eduzane indoda le akutshela la abantwana beni basazonishiya wazi mina angithi siyabona kuyahlukana okay ngicela ukuthi ke manje sivuse lo wendandathu uyahlanganisa umone ucicane bakho hlukanisa ke lo wendandathu athi iyahlukana lo hlukanisa ke lo wendandathu nangu ufuna ukukhokhela bamazibuko 2000 rand hayi lutho gobisa lo wendandathu ufuna ukhokha umuna umuntu wena uyahlukana woza phambili awangahlukana wena uzokhokha 2000 yahlukana awuhlukana ingakho ke iring ifakwa kulomuno ukuthi uma sesize saganana singahlukana noma ngabe kuthiwa kufika izimo ezinjani sezwana bazalwane kunevesi eBhayibhelini elithandwa kakhulu angazi ngomunye amabandla eZayoni bayalithanda leli lithi ngikhuluma kahle ngoba ngisayoni elithi wozani sibuyele kuJehova uJehova usishayile usidengilile kushaya ngalo makushonini awuveli nje uhlohle kodwa ufaka kahle gently nayi ndanda thatha isikhathi sakho ukukhulume kuyakhulunywa ngale ndandathu engiyifaka la emnweni kuwe ngicela ibandla lonke noma ifamily yonke noma umndeni wonke okhona ube wofakazi ukuthi ngikufakele ndandathu ukuthi ngokuthanda ngikweseke ebuhleni nasebubini ezimeni ezimbi nezinhle ezinzima nezilula ngiyacela ube umkami impilo yami yonke ngiyabonga asithaleni isandla inkulu igama elihle unguyise wenkosi yethu Jesu nguwe wedwa uNkulunkulu onezibusiso zonke nguwe wedwa uNkulunkulu owamazi umuntu engakabi bikho namhlanje nangu wazimene usindisiwe ngalezi ndandathu
bayafunga ukuthi bayindoda enomfazi. Baba wethu engcwele, ngiyathandaza ke namhlanje ukuthi ke nezami eqalekiso zingehleli phezulu kwabo, nokuhlupheka kwami makungehleli phezulu kwabo, kepha kube sibusise esivela kuwe, nezabazali babo zingehleli kuwo. Baba wethu engcwele, ngiyathandaza ukuthi nalapha abagula khona wena bese uyabaphilisa ngelakhe igama elinamandla. Ubabusise ngothando olungapheliyo, ubabusise ngokubekezelelana, ubabusise ngokuthobelana, ubabusise nangemali baba wethu oyingcwele ukuthi ingapheli esivandeni sabo. Namhlanje ngalezi ndandathu bafungile phambi kwalomkhambathi ukuthi bayindoda nomfazi, akuthi lokho abakushilo baba wethu oyingcwele bese ubabusisela bese uyabavikela ezilingweni. Siyazi ukuthi sitha esiusathane simelene nomshado, kepha bavikele ubamboze ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Njengoba uwise man usindisiwe sebevumelene ngomshado engcwele, bekuvumile lokhu phambi kwaNkulunkulu naphambi kwalomhlangano, bethelisene bobabili sengisho ukuthi bayindoda nomfazi, banyamane egameni likayise nelendodana likaMoya Oyingcwele. Ngiyamemezela namhlanje ukuthi impela sebeyindoda nomfazi. Angeke ngikusho-ke lokhu okunye, seniyozibonela ukuthi niyakwenza, mina ngatholi icala ngoba nifundiswanga naye yimi. Lepelesi singegcoba usekela umfundisi. Baby, really kiss is under who's really kiss is unknown. Uktanda umuntu wakho isanana, baby ndiyabuza xa kunjalo ushuthi ngizacela uxolo, ize masithandane sibuqane vutha umlilo. Igama lami ngu-MC we-country, so abaningi ke ngiyacabanga ukuthi bake bangibone emicimbini eminingi ebesesilethi sesigijima sithi ha ngizama ukufonela umama angimthole efonini, manje ngifonela uThemba angibathi uThemba useLimpopo and stuff, you know, so kodwa ngalandela location until size sikhona ukufika la. I'm gonna be the MC for the whole wedding. Njengamanje angifuni ukuwaste lesi sikhathi because ngokuzwa kwami bengizwe ngathi kusazoyoshuthwa then sibese sibuyela ekhaya ngalena. Ngiyabingelela kuwo wonke umuntu njengo-MC we-country. Uma siphuma lana vele siyahamba siya na kwilo yini lento le Maskandi Festival. Yeah, sizobe sikhona ke lapho futhi again. Ngizobe ngiliphethe kanje uhlelo. Kusazoba mnandi, relax. Ngiyanibongela ukuthi nikwazi ukuthi uma nishada uNkulunkulu anibusise ngo-MC ofana nami. Ngoba kusazoba mnandi. Ake ngibone zonke izandla zenza kanje. Wonke umuntu enzeka so, umuntu othi awulethe awubuye boy awubuye buya baba buya ankosi yami ngizothini hayi bakithi usukuma nani
ozoyenza. Ivale baba ngenxa yesikhathi. All right, no, akuna matata ke. Right now asike si enjoy your music kancane, and then after ngiyutetele baba. Khosi yami. Khosi yami. All right, I'm original from Eastern Cape. NdingumXhosa, sizothetha ke apha. Ewe ndithethe ndicela umuntu ongandifakazi ngiqale ngesizulu qala umuntu ongandifakazela mandisithi ndiqhela ukucheba iqegu qayi uphi akeze la ningamagwala. All right, ngicela sike siphakama ufuna ukuphakama senjoy music kancane for 2 minutes, then after that I'm gonna give you the direction ukuthi from now on where we going to. Danko, let's go baba. One, two. I remember umuntu wakhe madoda.